Kuyintokozo ukukhuluma nawe. uNkulunkulu akakulonde. Gama uPastor Ulingi. Cela ungilandele ku-Instagram uxolani_Enoch. On e.tv every Thursday suke sikhona. Ngehora lesikhombisa kuya kwihora lesishiyagalombili ku-The Morning Show. uLeslie ma-enter uthi asibonge phasa kuchaza uphupha izitha zakho zikujaha zigijimisa kodwa ke azikwazanga ukungibamba. Uma uphupha la ubalekela izitha zakho futhi zingakufici. Uphawu luhle kakhulu lubika ukuthi uzokwazi ukugwema izimo ezinzima noma ke isimo mhlawumbe esinzima esingathi mhlawumbe sikwehlele noma ke uzokwazi ukugwema mhlawumbe izitha zakho ke ngempumelelo nanokuthi inhlelo zezitha zakho angeke ziphumelele. Uma uphupha ubalekela mhlawumbe izitha zakho futhi zingakufici. Uphawu lolungaveza ukuthi ichongo lakho noma kuNkulunkulu ongasenhla uzokuvikela futhi uzokwenza isiqiniseko sokuthi imizamo emibi yezitha zakho ayiphumeleli. Okugcina uma uphupha la ubalekela izitha zakho futhi zingakufici. Uphawu singalichaza njengoluhle nosilwe ukuthi mhlawumbe umuntu ozoba nawo amaqhinga namasu okugwema izinkinga nezimo ezinzima kanye nezitha zakho mhlawumbe empilweni. Yaba kakhulu ungakhohlwa ukusubscribe ku-channel, ungakhohlwa ukulike angane yakwethu, ungalenzi iphutha lokubukela nje bese uyindlulela nje. Cela ku like, uNkulunkulu akakubusise.